Sanibonani futhi bafethu, welcome back ohlelweni lapho sisho khona sithi vuka ungalalali. Sisohlelweni ke bafethu lapho kumnandi khona ngendlela emangalisayo, lapho khona kungalendlela le khona nami mangikhuluma lama topics engikhuluma ngawo, I end up in that situation of feeling emotional ngoba ezinye zezinto bafethu azisingalendlela, azisilula ngalendlela ukuthi ngavele nje ngenze nje sinoma kanjani, kodwa ezinye zezinto bafethu zidinga ukuthi umuntu ayazi into ayenzayo. Sonke bafethu kwenansi ke indaba ke lapho ngikhona khona namhlanje nginguSibiya, ngingumlayezo wakwaSibiya. Ngithi ke bafethu nansi indaba la ikhona khona. Ake ngiqale ke futhi ngokuthi ngibabingelele wonke ama departments, ngibingelele futhi abazali. Namuhla ngeke ngibafake nje nothisha beyigolwe la befundisa khona ngibingelele nodokotela bonke up to wonke umuntu laba basuke bebhekelene nabo othisha bama crash. Ngiyababingelela nabo bonke othisha bethu nje abaparticipate ekufundiseni izingane zethu. Ngithi ngiyanibingelela nonke ohlelweni vuka ungalalali. Nansi ke indaba, hamba nami ke. Ukuziphatha komntwana womfana ngumzali. Ake siqale nganansi indaba enkulu. Mfana wami, noma ngabe ukuphi la ukhona khona, mangikhuluma ngomfana kimi njengami mina mangikhuluma ngomfana ngithi mfana wami, nansi indaba la ikhona khona la, noma ngabe umfana nje omncane, noma ngabe kuthiwa usuyibhobhodlana, noma ngabe mangisho ibhobhodlana lensizwa nakho lokho seqala naba labo siyayithi lemakhaya masingabancenga bafana sithi lokho okuqala kuhongahonge sekhandeka le voice la ukuthi ukubhesa sekuphela le voice le yonazana. Yingakho ngithi mfana wami kuze einsizweni. Ake ngiyisho lento le bafethu, nalabo asebenabantwana sebenabantwana kodwa bengakashadi, bengakaloboli, bengakashadi, nginigrupha nonke. Manje ngingumzali ngizothi nje bafana bami, lalelani la. Nali point lokuqala engifisa ukunitshela wona, umuzi wendoda uyahlonishwa. Asiphinde le, umuzi wendoda uyahlonishwa. Ngeke bafowethu uzothi uqala ukungihlonipha ngoba nakho sowumoshile ekhaya, sozovala izinto ovala ngazo, usulethe izinkomo ukuthi ngoba nakho bese uzongitshela ukuthi ngamhlonipha ubaba wakho ngoba ngakwazi ukukhipha inkomo kwakwesha wacima. Umuzi wendoda uyahlonishwa. Noma ungayapi ingane yomfana, la ukhona nje ingane nje laba esithi ngama males, yazi noma ngabe ethu ungakanani lapho khona ukuthi umuzi wendoda uyahlonishwa. Ngoba bakhona abantu othola ukuthi uze bena 30 years akakalobola, akashadi, abe na 40 years akakalobola, akashadi, omunye azabe na 50 years engakaloboli, engakashadi. Lokho awuzenzeli wena, kodwa kukhona isimo esisuke sikuphoqa ukuthi kuze kuyofinyelela kulesigaba sokuthi awukhoni ukufinyelela lapho ufuna ukuya khona. Umuzi wendoda uyahlonishwa bantu bami. Mawungakwazi ukuhlonipha umuzi wendoda, ila izoqala khona ukuba nenkinga yonke le ndaba le esikhuluma ngayo, esizokhuluma ngayo la. Makuthiwa umuzi wendoda uyahlonishwa, yingakho makuthiwa kuyolotsholwa kuthiwe akumelanga nibange umsindo. Yini indaba? Yingoba umuzi wendoda uyahlonishwa.
akumelanga ukuthi nithathele izinqumo ukuthi nizobatshela ukuthi kunjani kuleli ekhaya ngoba yini umuzi wendoda uyahlonishwa. Umuzi wendoda uhlonishwa ngazo zonke izindlela. Aqali ngani ukuba khona umuntu wesilisa today, kudala bekhona. Le mizwa enizwayo bantu abami akusikho ukuthi isho ukuthi imthuma ukuthi yani emantombazaneni. Le mizwa enizwayo it's a sign yokuthi usukhulile. Akusho ukuthi hamba odlala ngezingane zabantu, akusho ukuthi hamba omosha izingane zabantu. Ngilaleleni kahle, angiyilo futhi angifuni ukuthi ngithi ngiyaniyala, kodwa ngikhuluma iqiniso njengamanje ukuze uzozithathela wena mawufuna ukulithatha uliyeke mawungafuni. Injalo le ndaba le ngiyikhulumayo. Uma kuthiwa ukhulile mfana uyazizwa ukuthi mina sengikhulile, imizwa yami iyashisa, akusho ukuthi lokho gijima uye emantombazaneni, gijima uye ibayenza amadoda, uyongena njengenkunzi, uphihlize kuzalwe ngapha nangapha ukuthi unogazi, ukuthi unani. Lokho it's a sign yokuthi uyaphila, izigaba ziyenzeke empilweni yakho ngoba yilokho esikujabulela thina singabazali ukuthi hayi usesesigabeni so ukuthi usuyayithanda, so uyaklina endlini, so wenza yonke into endlini. Ngoba nansi enye into futhi enkulu kakhulu, umuntu agijimela ukuyokwenza izinto lapha akakwazi ngisho nokuwasha, akakwazi ngisho nokuklina erumini lakhe anikezwe lona ekhaya kuba ukuthi akalale kulo, akakwazi ngisho nokuklina, akakwazi ngisho nokuset up yonke into erumini lakhe ukuthi kube up to date, akakakhoni. Kodwa usiyakwazi ukuthi agijimise ingane yakwamakhelwane khona la kwamakhelwane. Xatshana engakhulunyiswana labantu ade becelana uswayi la yonke lento lena ukuthi awengizwisa uswayi yonke la, kodwa manje ubuthunywe benithunywa yiyo le mindeni la, kodwa wena usubona intombi khona la eduzana and aluvamanga ukulasta lolo thando lolo luphelele endleleni. Ngamanye amazwi umbani omoshile wasukela ingane yabantu, ingane yomfana wasukela le ntombazana, wayitshena ukuthi uyayithanda, wayiconvince kwaze kwenzeka zonke lezi zinto ezenzeke kuyo, maqede lapho kweyaphelele endleleni. Uyingane yomfana wena, understand ukuthi uyingane yomfana. Ngoba uyingane yomfana phila ubunsizwa. Masikhuluma ngobunsizwa asisho ukuthi uqede izingane zabantu. Ubunsizwa akubona ukuqeda izingane zabantu, kodwa ubunsizwa ukuphila life yensizwa esazohamba izigaba zayo, ikhule, inikezwe ilungelo lokuthi hayi besifisa ke manje ukuthi singabona umakoti. Ngoba abasekhaya, uyazi mfana wami, mawukhule kahle, ngizokutshela mina iqiniso mfana wami, mawukhule kahle mfana wami, ungaphazamanga, ungenzanga udoti endleleni. Once abazali kube nendlela or ama-signs abasho ngawo ukuthi hayi bafisa ngathi bangafa sebembonile umakoti, akwabanye kuvamise ukuvela ngathi ihlazo, kodwa kwabanye kuyi-example enhle. Ngoba ngishiso yini na, abazali basuke sebe-ready ukuthi uma kuzothiwa ushoda ngenkomo bazofaka, makuwukuthi kushoda imali bazofaka, ngoba uyingane yabo, udinga bona mfana wami endleleni yakho yonke yokuphila. Nalo muntu ozobuphila nabo udinga bona abazali. Yingakho ngithi mfana wami, masukuhlekise